isikole vele hayi khona. Hayi saka phaka isikole lesa no. Abhema insango, baphona esikoleni sango. So dragged la khathe classini. Bahleka lide like sisibukane nalaba Mercedes. Oh. Uhambe itolathi emsebenzini kana akekho yini khona? 17. Ngazokhuluma ngalona. Awuseyini manje? Lele matiko mnedolo Ndlovu. Yebo Dora Ndlovu. Ngibona abafundisi behlela ngomoya ngcwele abantu ngehlela silingo. Uthwenda njani? Bese swamona uhlezi ungekho la khaya. Nawe ingwa uhlezi ungekho la khaya Bathi uyakhona kungishayela ngabe nje wangishayela ngabe bese ngikho kulesimo lesizwe ya. Khona khuluma efonini. Lefona incwa kubonela nje ngiva ngazuthi utovela aqhamuke babe lapha eminyango. Aphinda ngendlela bekangenda khona. Yini ngane wakho ufikile ngabantu okufuna? Bangikhona nsana. Yini yena uthi kimi ngiwona bongeke emsebenzini? Shutha kade. Wena nje solo makahamba la khaya. Uyatendela nje. Ngesisi soma masocela. Ngiphunyuka kwabemphethe nje. Masocela ukhulumisa kanjena nje. Bese mina ngiyakho. Uyathi mama khona ngendeka something sitenzela kubo. Akablame mina nje. Athi ngoba bengisele nawe bengingakunaki ngani. Ngena wena kimi. Kwendele imcobo empilweni yakho. Yebo ngalentshela. Ngiyakutshela mina. Yabo lo kwendile empilweni yakho. Ufuna sikudaliwe. Kumele salukubukela futhi. Lo ngikubona la. Akho umuntu uyadlala. Lo Hawu utishela usifundisa kwamama. uyathi kusasa ufuna ukuthi ngivukele ngiyohlola lesikoleni lokuthi kubangelwa yini ibhuku lakho ungatsabile netsabukela yilo. Kulo muhla lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba kulona umhlaba. Wosa. Rabish, nayi mfa. Uyajabula ukushayile buye. Uyongena mfana. Madoda, ngifuna ukufasela likhokho. Hathatha. Sathengisa umoya. Yabona wena. Hayi mfana. Vele ungisuka mbambe sena sekuqaleni ungende kaso. Ayisuka mfana. Yanda control. Shushu. Ozala. Ay. Tekadite thalan. Afana baba. Ay, samsini bafana. Mzali base. Khazala ka job nyambosa. Mzala. Kuthanda umsali wakho. Aha ngivulele mzali. Hayi naseyini manje.
Sowufuna kubona la kimi ndosofa umuntu munye mzala seyini manje. Phela ngitshela lutho la wami lo soflo. Sisasadle wena. Hawu, ngitshela lutho wena. Nifilutho Wena yini okuthenza kulwa nje wena? Wahlala umntana ekubokotho wena yini ngawo? Mzali mina igastani ngitshela ukuthi nigcoke kahle. Awuniboni phela. Yabona wena lokhu lamathamba atakuhlangisa mzala. Atakuhlangisa. Ukila yekela mathamba. Mathamba nekushiyile lento le mina. Hane kuyekelelile. Uye mangiva kahle ngicacise ukuthi wente njani? Nikuyekelile kubhunyisi. Uyekele nje at all. Yo, konke laba ethi alo ngikuyekelile mina. Wena manje okay asengilokubekela lento. Uthi wena soyekele yonke lento yobhizi uhlanyisa abantu, ubulale abantu, konke ukuyekela. Nikuyekele mina konke lokubhunyisi konke naba ethi ola. Ayizala, usho bami. Ngiyakutshela phela. Awuzala wami. Nisilwanisana sakubheka simunye. Manje wenta njani manje ugcokele into manje? Noma phela uthi uyekele wena wenta njani na wenta? Awunibona ukuthi nigcoka ka formalia. But lento ngathi limete ingcondo kancane. Bekungamele gqoko so utipuke nje utipuke. Mzali niphelele mina nikanje. Uphelele. Niphelele. Unangitshela futhi ngigcoka nomntawuyekela ukudla inqwanqi yami. Hayi suka tongabathela inqwanqi yakho futhi yababa nekubaba lenqwanqi yakho lena wente njani umbila wakho njani? Ungangihlekisi wena. Ufaka boshukela labanjena la benqwanqi. Kuthi nachukela la khaya kunaswayo kuphela unifakile iswayo wena. Unangihlekisi wena ufuna ukunihlekisa. Mzala usho uthi wena ayidlala inqwanqi le. Bukila ke mzala. Right man ngiyakudla wena ukudlala ukunikela ukudlala ongeke usuku. Asidli kanjeni vele la khaya. Bukila mzala nokutshela nawo. Tekhwami niyatishi nawo. Hayi awu. Ngiyathatha ikhwami phela amadlo phela nitshela ukuthi nitishi nawo tekhwami. Hayi ngeke kuze kwendeke lento lena. Lalela mina ngifika la ngikhanza uganga abantu wethu. Udlala ngempilo debantu. Emva lokho uthi mina ngalo angibe inyanga. Mina ngitshela wena musu ngithi angiyifunde lento lena. Ngiyalothi una pizza angijoine lento lena mina. Hayi mzala manje sasetropo. Bukila. Sijabulele ukuthi nishile. Washa mzala basi. Asishiyashile. Awushapawu. Nina kutshela mina. Shala mfana. Niyabuyela le. Lalela mzala from today onwards utabarathini kwami. Ya ngaplanisa mina ukuthi sitawenda nje. Asivayi khona inyanga. Sivayi khona inyanga. Ngikubuka umsebenzi. Funa ubosipala mzala. Shala nje. Futhi mina ukutshengisa phela lo mama kabebeza. Yikuphela but ngicela ukuthi yiyo inkonzo naswayo. Yini? Ndayibona nibo. Asodle spoonsing. Mzala shiya inkonzo naswayo anikwatisi phela. Manje wena mzala man asohlale phansi hlala phansi. Mzala awuhlale phansi. Hlala phansi kancane. Wena benkwaqwa kanzi tona ngimini. Emsala kanikwatisi. Advice laphilayo nalo nomathemba wakho niswemva lo ninika nje info lengayo emuva lembi ngikuphi iminenyalo ngikuphi iminenyalo Xolisa athi phela kuzimakhuluma namunike isigaba ukuthi ngikhuluma sigaba sani khona info laphilayo ngokunika yona wena ngoba phela yalo ngikunika isigaba njena iminenyalo nje ukhuluma ngani mina uyajabula nje wena ukuthi nyalo makwami akekho uyofuna umsebenzi baba wami uboshiwe hayi ahobe bengiyo yini best advice lo nginike yona le bengiyo yini ngibuta lo Xolisa uma uve kahle ngithi mina uyofuna umsebenzi babe uboshiwe so Nsela bani nyana kanti sibangakho ekhaya so ngibuta lo ngithi uyadwena ngithi bofuna lokho vele hayi ntwana kusele manje umanike makho uyofuna kumbe emafemini sitawudlani tawubona ukuthi but uhambile sisele sobayithuna siswami endlini ngento enjani ke mina nawe futhi uyahamba evasithi ngawusala ngeva mina sithanza kushuba manje ngumngani phela qhubeka ungadvise ngithi wangadvise nasekucala into opise bathi qhubeka hayi khuleka ntwana wena nakhethi ngihle emathambo engqondo nako ke qhubeka khuleka ngisidaphi mina lo nyaka khuleka ngisho dale asova eksena naye para Maswaqo ukuthi singaphumeleli la ngithe silekhisha ifaith manje ke mfowethu wami nawukhuluma ngaleswati nawe yathi ukuthi ukhuluma ngani khanda shisa wena wathi ngako stophuma Jari majari majari Sarawe
Khambani mse. Ayi-right mfethu. Right. Upiwe la. Yeah man, and just fresh phela mshana kuse. Manje phela kuse nice. Hayi bakhona mshana. Mshana wami. Ukusi. Uyathola Excel. Excel lalela uyathi kuneti favorite isimile man. Wena. Sina ndama chief. Sikhola. Shi. Asawuka kancane ngesikhola. Ubuya. Jari. Bengathekwini manje spam. Yewena. Aseningifake elayinini khambayo nje. Hayi yathi ukuthi emalayini la khona kude la emajareni. Andini Excel. Wena ubuyile nakubuye wena sinesikhathi ukuthi usiphendele itinto letikhala kamnandi emajareni. Yewena. Khululeka ntwana. Uphetheni. Phela ngoba nawo phela konke kimi ngipopile ntwana. ulipopile. Mfana. Mfethu. Mofethu. Hawu mfethu. Enyoni kona khambani. Lapho ngijaleka lapho. Ngenyoni man majareni. Incane lapho siyaya nje. Ngenyoni. Asijabulile. Manje uthi phela majareni Kulo asezwe. mshana wami lenyoni ntwana. Lesizwe sakho. Sale sikanyawo. So ntwana. Ngiyabona hayi khona. Samxhumanisa samthola. Ngithola ngafeza ngitambeka. Wagcina kramile. Ngihloniphe ntwana. Eselalele majareni phela so azokufana for course. Yabona. Kude stress ntwana sizohamba sokhokhe ebhanki. Ebhanka. Sahamshini. Hayi majarina. Exam mfana. Adithi. Yokusekubuye wena ke khona sibonakale la kasi emajareni. Jari. Hayi. Sipopile. Silpondile. Sigan. Ndofuna ujob namsebenzi. Yonke lento. Konke kubhigene kunye. Nifiti mina ngiboni. Nifiti mina. Ngiboni kanje. I'm sorry Benjamin la. I'm sorry Benjamin. Ukhona. Hakujabule manje akithi. Ukhona. Hayi yakwathi ukuyibhisi kodwa utakisi phela. Wabu isamthoyi. Yabanga yini? Kubelekisa. Yakwathi nokulikhulekisa. Kwakunya kwathi. Uyakusebenza wena. Niwathi yabona ngathi. Ngayimisele yakwathi nakuyomisa. Ngayimani ngiyayomisa. Kuzinike manje. Libhizinisi. Hani yahambisa sitrade. Ngiyakutshela nika job mina ngakuyentela. Ngivele phuma ucabanga kahle vele. Ngishiye mina. Ngicela ukugena nawe. Hayi don't get sagati. Uyangaza liphotha. Uyangaza. Ngiyindlela. Nale ngaza mbotsana. Iyo lena yonke lena ngimi mbotsana yonke lena uyinisele kafonge lilanga mbotsana. Ngifuna ihlale imandi njengokusho kwakho phela ukuthi uyanisela. Khululeka mina ngiyamthatha umsebenzi. Uyawuthatha umsebenzi. Mina ndawunikeza ndawunisele ka 50. Ngelanga. Ngifuna mhlawumbe ukuthi komile
Ufuna nje yabathi kwamina. Yabo nje komi kanje. Ehhe. Ngiyamandisa. Ufuna vele umandise embothana. Ungangibulaleli phela ibhibhotana. Hayi khululeka ni good job man. Uyakwathi ukukho spinach. Ngiyakwathi ukusikhi kahle mina. Yabona kusijubule emaqembu. Awusijubi imbothana uyasikha kahle. Usikhe. Yebo Phela mbothana. nijala kumabhuti ukuthi siyajuba. Awujubi ngembothana ke. Hayi niyakwathi lokho. Ngiyakwathi nje lokho. Uyakwathi nje lokho. Lokho hale lethisi phelele. No, akuyona lethisi imbothana le. Ikhoriyanda le mbothana. Oh nemakhololo. Emasaladini. Le khololo le. Ikhoriyanda mbothana. Akusile le COVID-19. No, akusiyona ikhorana. Iyayiqeda phela le corona le mfondela. Yaqeda ama-COVID le. Corona mbothana. Lokhu ufuna ama-customer lema-restaurant. Lokho nje nawe ukudli lokuyaphela. Ufake esaladini. Manje laphi imaki ke? Sona ngiyo yonke le mikhoriyanda mbothana. Ngiyo Naye ngilethisi le mbothana. Ifuna uyilise le mbothana. Ibe manje isinje. Ndakuyentela ma. Impose. Ihlale imphosa mbothana. Uyangiva mbothana. Ngiyentela ma conscience athi ungolobo. Ufuna ingolobe? Ngifuna ingolobe. Senibona kuncane kakhulu. Angifuni udlale ngemali yani because ngita ngukhokhela mina sengubhadala angeke nje sidlale nawe. Nithatha umsebenzi. Uyathatha umsebenzi. Awuthathi imali. Umsebenzi. Awuthathi imali uthatha umsebenzi. Ngithatha umsebenzi. Asiphume ngalapha mbothana. Senidukile. Yebo sadukile mbothana. Senente madukane. Yebo sadukane. Nithatha umsebenzi mina. Ningulubo. Bayiphokhi mase ihlinziwe. Yebo senze stolo. Ngiyadingisa amagama mina. Yebo. Bayiphokhi mase uyinyama. Ngikulume kamhlophe lezi mbothana. Konke kusokubhekile. Ngifuna utiklinele, utiphe udla, utelele konke. Ngiyakukhaza ukhethetha. Andakuyentela konke mina. Ndawasha konke lemabonzi lawo. Yebo, uwawashe lamabonza. Konke uhlobo ndakuyentela. Hayi, dihle lamaphokhi man. Ngiyakhethetha. Dihle lamaphokhi man. Ngifuna tihlale tinjena le mbothana. Ndakuyentela ma khuleka. Yebo. Ngiyamata umsebenzi mina. Ungangathi kwamalini. Ngiyamthatha anibona ukuthi nibhadala imalini. Ndabona ubhadala malini. Ngiyamthatha umsebenzi. Uyathatha umsebenzi. Ngiyathatha umsebenzi. Wena ngathi uvuma nje konke ngasidongenzela phansi. Khululeka mina niyathi ukuthi nafunze la job. Wafunze le job. Niyakwazi nje ukusebenza mina. Khululeka wena ntanibona ukuthi nibhadala ini. Kathi ninike kudla kuphela nje. Ngikunike kudla. Ninike kudla unganginqishi. Ulungile mbothana. Niyathatha ingulube tami. Ufuna tihlale tisuthi. Ufune ma-customer. Ufune Khululeka ma-customer afika phezana najikisa. abe emsebenzini phela. Ayosebenza. Ndawubona ukuthi ajika umsebenzi noma ajika ukuthi niwaqoshile. Phela nivale abantu abazelelako mina. Akaqoshi la kangwane. Maputi siyaqosha thina. Qosha konke nje. Okay ma asinoshintsha impahla ukuthi niqala umsebenzi. Qala umsebenzi mbothana khona niyalo nje. Yebo mbothana. Manje kusebrahma ngibiteleni wena la nje. Ashimnayethu. Yini? Adlala ngumnethu ngifuna i-advice ma. Yona le advice. Yabona mfana lo Xoyiso. Ngiyambona lo Chero. Xoyiso mina ngam-advice ukuthi abophise babo wakhe. Yebo. Yabo. So mbophisile babo wakhe. Sawude lo letha ukudla endlini. Manje uthini kena? Hey phela lalela ngutshela. Oledi wakhe. So hambile. Uthi ufuna umsebenzi. Kuze atokhona kondla abantu babakhe. Yebo. Sebasele bangithunya bana sisi wakhe. Enye khalela mina osinje kuba ngizange ngisho mina ukuthi akabophise babakhe ngabe nyalo khona na. Sangene abantu badle yini? Isikoleni uhamba ngadli uzafika adle esikoleni. So uyabona njalo la mina sangisazi ukuthi sengajikisa timvo njani. Kodwa ngekusela umfana songisola mbamba. Manje ukhalela wena. Eshekuseni. Ngiyaletothi wani nje. Manje mina mfundo ungibite wena. Lo ngibite wena ngicongchacha na. Eish. Bathi kuse athi neplan manje kuseni. Khuluma ke mfana wakho. Akude lesinga athi ngcono vele shayile for sure mina simane simphandele lo Cherry sesimane simdonatele uyabona. Hayi man Primex man anthi ngolo ukuthi fake inkinga enyama mina ngikunike advice ukuthi ukhona yona njalo. Phela nami benze ngisita yena lo muntu. Phela nami nyalo sengisita wena ukuthi sitakale nonke kanye. Asithole isipane sivele siphande simphandele lo Cherry man. Sekude lesingabona. Ni Monday to Friday ngisesikolweni. Phela nami ngisolo ngisenyona but man ngemgcibela ngithi singakhona lokuphandle yabo.
futhi nawe uyathi Friday siphume uzwarele kimi siqale Friday le kule contract le ayibole yababelo bese sishade sipara manje uthemo lemotho sesingabhadari na kahle lo ukuthi sesingazama nje ukuthi sibambise sesimsite lo cherry because mawuthi nje wena bothi amsita naye sosola wena kude prime ngitshela wena sesiswa wakhe phela usemvasi and sesiswa wakhe kenteka ayikohlala nje le uhlala esikolweni yabo kanina ma beyana labatali labangithuphela yini konjani kuthi uteni bo anti kuthi angihamba uhlala bo anti hayi bethe bo anti labantu nje ngibabe namake nabo bongithu ashekse so yena babe soboshiwe make uhambile ofuna umsebenzi sebasele bobabili nyalo ashekse but hayi man asizamele plan lesibona ukuthi yasebenza yini yeah mfana mamba isebenzi ke vele eshangathi but asithemba ukuthi tosebenta bra no mfana but ngoba nguwelo cherry wax kube kulomunye mina hayi vele hayi enkinga le but ke mina yethu masho njalo ke hayi but akuse mana songa stress kusevele sendele plan ke to bese ke siyabona senda njani nami ngisato planisa amachiteni ngiyenze ngulahle bra mase donate because phela esikoleni ne private yabona ngisocela sende ema donations yabona kanjani njani Mina nawubuka ngiyahlanya yini wena ngijani nje mina nawubuka awuyaphila mina kwethu manje yini bonke bami bathi nenkinga khona inkinga oyibona khona hayi mina kwethu ukhona la ukuthi kancane khona nje ufuna nawe uyabavumela nawe hayi awuhlanye uyavuma nje la ufuna kulungiswa khona kancane angeke phela shothi nawuthi ngiyahlamba abantu ngiyahlanya mina awuhlanye mina kwethu ngive kahle kukhona nje la kulekhisha khona kancane ngathi internet ngathi ku-upgradewa kancane uyabo hayi ngiyaphila kahle kahle uyaphila nathi nje khona la kufuna ukushila khona kancane nje lo uthi ngiyahlanya nyalo ngibulala nakwethu asengidadisha siyayikhuluma ekuseni ngiyabhadla lo uthi ngiyahlanya ngiyambulala mina nyalo siyayikhuluma ekuseni sinawukhuluma ekuseni sengidadisha nakwethu wathi ngiyahlanya kulo umhlaba lesiphila kuwo simo namuhla siyajabula sasa siyakhala namuhla siyajabula sasa siyakhala kulona umhlaba kulona umhlaba